Akwangibingelele enhla nasezansi umhlaba wonke nezinkalo zonke kusenguye udokotela wenu lo udokotela umngcwabi uyahlehla. Namhlanje njengoba nje kuyi Sunday ngifisa nje ukuthi kunina nonke bakithi nidumise kahle nidumise kahle konke kube kuhle ingabi khona nokukodwa kuzoniphazamisa ekukholweni nokukhonza nokwethemba singalahlekelwa ke bafowethu ukwethemba singalahlekelwa futhi bafowethu ukwazi ukuthi thina singabantu abadabuka ezimpandeni konke sikwenzayo kunezimpande phakathi konke ubuthina nje bethu bonke bunezimpande phakathi yiko nabanye nabanye beqhamuka befuna nje ukuqhamuka basikhohlise ngoba bazi ukuthi thina sadalwa sinethemba sadalwa futhi sazi ukuthi ithemba liyaphilisa uNkulunkulu anibusise phela niphile phela amandla omgodi asatholakala la kadokotela umngcwabe uyahlehla ngithi nje bye.